ungashuthi ngapha entweni lena. Umuntu hayi mara bathi pula uphakathi. Umuntu unukaphila. Umuntu anukaphila azibona. Kusho ukuthi last time masizothola umuntu ashonile lemphuphi nangu umuntu besamthola ashonile ngenhlanhla ke abantu bakwazile ukuzibona. Umuntu kusho ukuthi abantu abazibulala abaphila bonke nje. Can you just imagine nje ukuthi sibereka nzima kangani umuntu lo ngendlela bese uzilalela samolinde ukuthi azokufa kuphela qalani ukuthi inyawo lenjani. Can you just check? Thimba ukuphi umthitha? Hlala kahle kumele mu. Nyawo umthitha uzibulala aphila na. Kama nesibongo ba? Kusinathi matla. Nama drugs mara yo. Eh? B3410 B3410 makhala. Uhlele emakhana ngakuphi? Unazi number bakhakini. Date of birth 21 July 95. Asam. Kami kalazi abuvu kangaka. Ukuthi umthitha mthanda bokuhamba wena. Yakhamba. Vele wangayimi. Ayisho manje basuka Zama imixing. ukuthi nenyawo leli kusho ukuthi into le imenze ukuthi agcine. Bambe lenyawo. Yeah. Reverse asenza imali. Sister. Naye ngomunye bekubele